Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami ngovusi mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Ungizwe mchunu ke lapha wengane zakwethu. Kube ngokusobala ukuthi icala lika AkA lizofana nelikasenzo wengane zakwethu. Kuzoba nzima ukuthi bathole ababulali baka AkA. Lokhu kusho enkulumeni yakhe ke yanamhlanje lapha wengane zakwethu. Nalokhu makhulu ake sekudedelele iclip uzwe ebeka uvo lwakhe ngaloluda. Sawuphoka namageba ngicela ukukhalisa sizwe sama Africa unkana. Ngivele ngikhala nami njengawonke umuntu kodwa ke angikaze ngikhale la ungizwe online. Emveni kokuthi kuhambe insizwa eyingqwele ngadlangadla insizwa inkosi yamakhalathi lapha ke uPKK lomfana olimazwe lapha ke eFromida emveni kokuba ke lapha kade ejayibule ezokuqala ngqa emveni kwesikhathi eside engize la eThekwini emveni kwalokho mayisefikile ke ejabule lapha eYuko emveni kwalokho kwasicaca ukuthi ke uhlaselwa abantu bamdukula baphinde badukula nomngani wakhe bafa bobabili bahambe emhlabeni. Lokho kwabuhlungu kakhulu kwiNingizimu Afrika kodwa ngaqinisekisisa eke kubantu baseNingizimu Afrika okubuhlungu nokho ukuthi since we never had justice kaSenzo Meyiwa, we never had justice. Abantu abaningi kunemndeni namhlanje ekhalayo engadumile engaziwa futhi engakhalelwa on public platform engakaze ithole ijustice imndeni yawo eyalahleka yadutshulwa nasemateksini kuyenzeka lokho ngatholakala ijustice. Is either imali isuke idlala umnabala belapho noma ubuqili noma ungabi neqiniso. Lokho namhlanje sisasho sithi kuyoba nzima kakhulu ukuthi kutholakale ngempela ababulali baka AkA nokuthi kusoka kuphi abantu bogcina ngokudliza njengoba kade ngikhuluma ngedliza bogcina ngokudlinja becabangela ukuthi ngenzeka kube ukuthi ngenzeka kube ukuthi ngoba umhlaba usawulawulwa imali ipolitiki namanga. Ngizike umndeni wakwaForbes umndeni waForbes ungathi ngempela ke ungalela ngokuthula nabo bonke abalandeli be-hip hop lo mfana ube umfana nje waziwa ngobuhlaza eyaziwa ngobushinga engancike umuntu odabula uCasper University lo short waseNorthwest ukuqhumuza ngempama ngabantu abazalwane ubusizwa kwalo babenzayo kodwa futhi ubekwazi futhi ukuthi aphinde azehlise azazi ukuthi uyi-artist leyo nto leyo ke ibaluleke kakhulu ukuthi uma umuntu njalo ngoba sonke sinobuhle bethu nobubi bethu akhosoka nomnasici ulana ngokuthula mfoka KKK. Ngani zakwethu phinde futhi ke ngabalule indaba yokuvakasha ke kweRussia.